izinto ezingale, sikwazi ukubona nezinto ezingale kwethuna. So kulento ebengiyilungisa ngibona ayi ngihlangabezana nenye imbibizane la esigodlweni, angazi noma ngisho noma ngiyeke ngoba ngisabone ngokwasesigodlweni njengoba ngikhona nje, ngazi noma ngisho noma ngiyeke, kodwa inhliziyo yami ibuhlungu, ibuhlungu. Into eyenza ukuthi ibe kuhlungu kakhulu ingoba uma sengishilo ngathi kunesimo esikanje, isixazululo sisoma kanje, kuyaye kufanele ilungiswe leyo nto, uyabona. So nje ibuhlungu inhliziyo yami ngento engiyibona esigodlweni, kodwa ke into uma uzibone kanje ngathi ungakulinde ngoba into iqala kwa spiritual world ibisiyafika nasemhlabeni. Kodwa nje ngingakusho ngathi abasondelene nomfowethu lapha uadvocate uMngomezulu, ngiyacela basondele kuyena, isimo kuyena mase sivela nangale kwethuna sisuke sesibucayi, ingcono umuntu bengabe esavele egula, kodwa uyabona umuntu uma isevela kanje mangabe simchecka ngokwe level ephezulu, mayisevela kanje umuntu usuke seshonile, uyabo, usuke seshonile ngokomthetho. So ihlobo nabangani nemndeni ayisondele advocate uMngomezulu because isimo engisibona la ilesimo engesesona esasemhlabeni, sewile sisale ilese kulawulwa umoya kuphela engasalawulwa umzimba kusona. Umzimba nomoya kuyaye kuthiwe bahlukene, so mangicheck esigodlweni uvela umoya nomzimba sebehlukene, umoya usuzihambela wodwa, umzimba usuwodwa. Bengithinta nje ihlobo nabangani nomndeni abaseduze baphinde bamcheck ukuthi la ekhona uphefumula kanjani, abaphinde bamcheck ukuthi la ekhona uphefumula kanjani, ngoba ngokwasemazulwini nangokwengale kwethuna sekukumbi kakhulu, sekukumbi kakhulu. Uma bemchecka ukuthi uphefumula kanjani bazobona ukuthi akasaphefumuli, noma bephefumula usephefumula like ugaspa, like ugaspa, something like that. Lapho usuke ke usuhlukana kakhulu umzimba nomphefumulo. Kodwa ngokwasesigodlweni sami sekumele abantu behlise inhliziyo, sekumele abantu behlise inhliziyo, sekumele behlise imimoya. Umndeni sekumele ubumbane kakhulu kunakuqala njengoba ngishilo kwasekuqaleni. Ake ngikhumule ikepesi, ayabuza banisiphi isigodlo sakho Kinga, ngisiphendule ilo yami yango, isona isigodlo nje kuyimanje ngiphuma khona, ilo yami yango khona esigodlweni. Kungekudala nje, yabo, osukwini la namhlanje liyothi liphela iyobe seyifikile even emhlabeni le ndaba ngisayidonsa ngokwasemazulwini. Kubi kumfowethu, kubi kwiqhawe, kubi kwingonyama. Mina bengingamazi uadvocate Mngomezulu, ngimbone ecaleni lasenzo, ngamthanda lo mmeli man, ngamthanda lo advocate okwazi ukumela iqiniso. Ngase ngiyabheka inginamba ngasho ngathi impi inkulu lapha, bengilonga ichaza leyo ngithi impi inkulu kunje. Siyacela ukuthi umndeni kaMngomezulu, biological family nomndeni kaNkosikazi
ababambisane ngoba kunesimo la esivela esigodlweni. Angazi ngenza kanjani, thiwa kuyenzeka nje ngabe ngingena nefoni esigodlweni. Thiwa kuyenzeka ngabe ngingena nefoni ukuthi omunye umhlaba nokuthi mase ngingene nefoni ngizofika ngithini. Ngoba ngisho noma ngingaconsulta nami ngeke nikwazi ukuzwa la. Kodwa nje khona ifiso ungagcina ibonile isigodlo nje wena. Lapha underground. Advocate Mngomezulu amagalela akho mfethu. Mina ke ngibhaka ngiyawazi futhi ngohlale ngwahlonipha. Kodwa njengamanje ngiyasibona isimo. Impi engayichaza ibinkulu mfethu endulwile. But impi ibinkulu. Namanje umphefumulo wakho ngiyawubona ukuthi uyalwa. Yabo umehluko umphefumulo nomzimba sekuhlukene. Yabo mase kuhlukene kanje ukuthi kuphinde kuhlangane ayinto enzima kakhulu. Kodwa ke ake kulindweni ngoba isimo sinje sibucayi. Sibucayi isimo. No King angeke ukwati ukumbuyisa emhlabeni no isigaba sokusona mfethu ngeke ngisakwazi isigaba sengisibona ngithi phela ngiyakhonjiswa yonke into ukuthi nje manje nje kulesigaba ngeke ngisho dokotela manje ngeke basakwazi sho dokotela ngeke basakwazi mfethu yabo mina ngiyiqiniso nje into yami iqiniso nje sibi isimo kahle kahle njengamanje nje ufana nomuntu nje osedlulile emhlabeni. Yabo ufana nomuntu osedlulile emhlabeni mfethu. Yeah. Khona izimpi ngathi khona ezinye izinto engathi ngingavele ngiyilawule ngenkani ngendlela yami ukuthi phela into ethinta ifamily nani futhi mase ngibonile ukuthi okay ke idlozi lakhe ngayichaza lento ngakubothi idlozi lakhe selikule isikanje ngabona idlozi lamama idlozi labantwana ngayichaza leyo nto ngase ngiyasho ukuthi kunje uyabona mase kuthiwa idlozi lakho lisenganeni yakho and ingane yakho kwayiyona ihaqwe impi elwayo idinga ukusizwa kwayiyona ukuze kwazi ukulawuleka leso spirituality sigcine singalawulekanga kuba into ethe kubanzinya yabo wakwajikelwa ingane yakho kuyizele ingaqondile ukujikela mhlambe kunomoya othile yabo wakwajikelwa uxabane nonkosikazi hayi ngoba engakuthandi ekuthanda but ngoba kunesimo isithile uxabane nendoda yakho hayi ngoba engakuthandi yakuthanda but kunomoya othile osongenile. Shubile bafethu ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana kaNkulunkulu emazulwini. Lezi ndaba lezi engizishoyo njengamanje kunjengoba ngisho nje siyacela ukuthi abameli abasele ecaleni lasezomeyiwe uNkulunkulu abavikele bavikele nami futhi khona isystem engizosebenza ngayo ongeke kudingeke nokuthi ngize ngiye kubona engizokwazi ukuthi ngingene esigodlweni ngiba support belapho bekhona ngoba iNingizimu Afrika nomhlaba wonke bafuna ubulungiswa so thina bani bakamoya njengoking la ngeke ngisadinga nokuthi baze bathi woza king uzolungisa cha
sekuzomela ngithumele ipower. Mase ngiyithumelile mina ipower ke sengithe ngiyayithuma ayibuyi lambatha. Eyami ipower mase ngithe ngicela ukuthi ayibuyi lambatha. Nini emakhaya bathandaziseni bonke ababeli ama-advocates alapha alwe lobulungiswa bathandaziseni. Nithandazise nabo bonke abafuna ukuthi kuphume iqiniso ngokudlula kaSenzo Meyiwe. Bathandazise. Moya wami uyikhonze kakhulu lo yababa. Ngifuna uqamba amanga. Khonze kakhulu yababa. Ngizobuya ku live wami ujwayelekile. Kusasa njengoba kuLwesithathu. Today is Tuesday. Ngizobuya ku live wami ujwayelekile. Angeke ngingakhulumi mangithi bengilungise ezinye izinto esikolweni. In fact khona into ebiyiphuthuma ukuthi ngiyilungise khona. Uyabona? Mangithi ngilungise okunye kuvela okunye. Abantu bohlale bebona ukuthi ilevel yami ikuphi ngokujula. Ngokujula. Uyabona nje base siyali mhla ka 21 kuzomela siqinisekise kuqala wonke umuntu ozongena siqinisekise ukuphepha nokuphila ngoba awuqali ngokufa awuqali ukudlula emhlabeni uqala uhlaselwe imimoya uhlasele eminye ife ngamaphupha amambi eminye ifike ngokucindezela eminye ukugulise uhlasela imimoya kuqala eminye ikuthuke imimoya ikuthuke eminye ikuzonde eminye izizama ukukuthakatha imimoya yila kufanele ke unqobe khona mawuhluleke ukunqoba ama chances ukuthi udlule emhlabeni maningi because akufanele umuntu behlasela wena usuke ehlasela isidalwa sakho esikhulu umuntu nomuntu nesidalwa esikhulu. Mina njengoKing Bhaka ngiyakwazi ukubotho isidalwa salomuntu nazi izinto esilwayo isidalwa salomuntu nakho manje sesiqala ukuba ntekenteke umehluko mina mangiyibona into ngivele ngizoyisho futhi ngivele ngizoyisho ngithi kunje ngokuqala umuntu ongafihli lutho ngokuqala umuntu okukhulwa ngento ezimcayi angibambathi lana lento engiyishoya ke umuntu ongakwazi ukuyisho kulomhlaba ukuthi nakho ngene esikolweni ngihlangabezana nento ewukuthi imina oqala wazi ukusho into enjalo abanye abantu balinda rest in peace naye qhamuka sethi rest in peace abantu abanormal njengoba ngisho angazi kodwa umndeni lapha ya nabangane ehlobo abasondele umzimba wokho sesimene isirathi njengamanje nibusiseke la likhona ngicela ukuvalelisa ke sokhuluma kahle kusasa uLwesithathu Thank you.